Bethophune yaphila. Ngibingelela umfoka Mkhonza as usual. Ngiyanibingelela. Ngenani bafethu konakele ezweni. Kumele sikhulume konakele ezweni bafethu ngenani sizokhuluma. Shube kakhulu. Ziyenzeka izinto kuma-commission ngaphi inkantolo konakele. Phansi phezulu ziyabuya. Niyaphila kodwa. Asithembe niyaphila lapho umfoka Mkhonza onibingelelayo. Ake nginibonge ngokuqhubeka nisupporta le channel ku YouTube na ku TikTok. Ngiyanibonga kakhulu futhi ngiyajabula ngokuthi niyalalela uma nginicela ngithi asambeni na ku YouTube subscribe. Ngiyanibonga kakhulu ngalokho. Bafowethu ngithi ngifuna sikhulume ngale trial eqhubekayo lapha enkantolo eDurban. The trial against uDuduzile Zuma Sambula. Ngicabanga ukuthi siyazibona izinto ezenzeka lapha. Kuphenduka amatafula. Ubani loya mama loya womlungu ofakazayo lapha Sandra nombani Trent isibongo. Nemzwile namhlanje. Bani omzwile. Izinto zimana ukwenzeka bafethu. Bengimlalele kakhulukazi mina izolo. Indlela bekhuluma ngayo lapha yana ukuthi ayikhona. Yabona lo muntu lo kahle kukhulu impela athenjiswe kona lo muntu lo. Indlela bekhuluma ngayo uyezwa ukuthi kukhulu akuthenjisiwe. Indlela afakaza ngayo mabe mbuza lapha yana ukuthi yini lena wena ekwenze waze wasuka nje impela wavula icala. Because that was the main question. Yini le ekwenze wasuka impela wazibona ufanele ukuyovula icala lokuthi uDuduzile uyena owaphehla udweshu nowakhuthaza abantu ukuthi bayotapa baphinde babe neviolence ngo-2021. Yini yakwenza lokho? Umzwile indlela bekhuluma ngayo lo mama. Uthi wayebona ama-tweets kaDuduzile indlela ayewaposta ngayo waye-consistent eloku ethi we see you okusho ukuthi ngalokho wayenzani wayekhuthaza nabanye kwezinye indawo ukuthi abenze okufanayo naloko kwenziwa kulezi zinto ayipostayo. Wachaza nje impela wachaza kodwa sekuvelile ke namhlanje ukuthi ngempela iqiniso likuphi. Mhlawumbe uzwile ukuthi namhlanje mabe cross examine uthe kahle yena ukuvula icala against uDuduzile bekasebenzela iNPO. NPO kabani? NPO ka Paul Olusivan lo mlungu lo Paul Olusivan lo akhale ngaye kakhulu uGeneral Mkhwanazi mawungakhumbula kahle ngesikhathi efakaza. Angazi noma ukhulume ngaye kakhulu efakaza ad hoc noma kumadlanga kodwa nje Mkhwanazi ukhulumile ngoPaul Olusivan ukuthi akayibheke indaba kaPaul ukuthi uPaul Olusivan kahle usebenzela bani kuleli izwe leli ngoba uPaul Olusivan une company yakhe le forensic. Uyena olandela abantu ebaphenya eveza bathi forensic evidence. In short, he's chasing abantu abathile. Umsebenzi wakhe ukulandelela kube njengoba ngikhuluma nje la ubusy ngefoni yami ucheck ifoni yami ukuthi kwenzakalani efonini yami ngixhumana nobani and all that forensic evidence. So yambona lo mama laphana uTrent imbiza ngesibongo mina bafethu ngoba igama ngilikhohliwe. uTrent lo ushilo ke namhlanje ukuthi excuse me kahle ngisebenzela iNPO kaPaul Olusivan. Sasizwile ke naseParliament ike yawufaka umbuzo MK Party. Mangaphosisi ngizothi beyibuza ubani noma
beyibuza u-NDPP yini umama uBatho angisakhumbuli kahle imbuza ngalo Paul Olusivana ukuthi ubani kahle kahle lo ngoba ngathi kunezinto eziningi ezifihliwe ngalo baba unabantu abathile uPaul Olusivana abalandelayo nafuna ukubathola benecala. He goes all the way ahlola izinto ezipersonal zabantu abathile ukuze abathole benecala babukeke kabe emphakathini njengoba nje yenza njengamanje kududuzile Zuma. Sesitholile manje ubufakazi balofakazi lo abekhuluma lapho ukuthi kahle kahle uthunywe iNPO kabani kaPaul Olusivana. Senkingeni ke bafowethu. Izinto eziningi esike sazizwa ngayo Paul lo ukuthi engathi impela umngane omkhulu kaPresident Cyril Ramaphosa. Yini ke ongayi-expecta lapho? Yini ongayi-expecta kumuntu ofana naloyo? Kukhona into enesense ongayithola kumuntu ofana noPaul Olusivana. Ukuthi angakhuluma into enesense engasiza izwe noma engasiza iSouth Africa ukuthi ibe seyintweni noma yazi izinto ekufanele izazi ngoba mawubheka lento eyenzeka kwicase kaDuduzile Zuma into engenasidingo mangayibeka ngaleyo ndlela mina ukuthi kufanele ngabe manje 2025 kusaphenywa uDuduzile ngaleyo nto leyo esikhundleni sokuthi ngabe izwe njengamanje kunezindlela zokuthi kuqiniswe i-intelligence yezwe ukuthi izinto ezifana nalezi zingaphindi zenzeke ngoba empeleni iqiniso nje lemsulo akuyena uDuduzile owakhuthaza abantu ukuthi abayotapa owakhuthaza abantu ukuthi abayolwa balimazane kubulawane and all that ekhulunywa lapha kule cala bekwelo ayikho yonke lento but into engihappy ngayo namhlanje iqiniso silitholile ukuthi kahle kahle ongiyena mthakathi wendaba ongiyena ovule icala against uDuduzile Zuma uPaul Olusivana. So ke sithi ukuxoxa ngaye kamalanga manje lo Paul lo sike simcheck simlandelele kahle ukuthi who is this Paul Olusivana kahle kahle. Yini la ifuna kangaka kuZuma? Yini la ifuna kangaka kwiMK party? Yini la ifuna kangaka kubantu abasupporta umsholozi? Sizohamba sikuthole sekuseduze bafethu. Ngicabanga ukuthi nani niyibonile le ndaba yenzeka. So yiloko bengithi ake ngikufake la ngikukhulume. Ake ningikhumbuza ningifake igama lale witness lefakazayo lapha kulecala ubani lo mama? Sibongo sakhe uTrend sengikhohlwa igama lakhe ngisazi noma uSandra noma kodwa nje namhlanje ukhuluma into enkulu kakhulu engicabanga ukuthi kufanele sike sijule singene sijule kuyo. Kufanele singene sijule kuyo sizwe ukuthi kwasuka kanjani ukuthi uPaul Olusivana aze athole lo fakazi lo ukuthi kube nguye ovula le case against uDuduzile Zuma. Yiloko nje bafethu akukho okuningi. Kukhona ke nezinye izinto ezenzakalayo ecourt ema-court ma-commission ma-ad hoc and all that. Angikho lapho namhlanje ngila kule kaDuduzile nje ukuthi namhlanje ngithola into mina engicabanga ukuthi kufanele sijule ngapha because kuningi sizokuthola ngalo Paul Olusivana lo ukuthi kahle kahle usebenzela abani kulelizwe ngoba even uMkhwanazi ukhalile kakhulu ngaye wazi washo uMkhwanazi ukuthi ayike ibheke indaba kaPaul Olusivana. Yiloko bafethu ngiyanibonga nje akukho okuningi. Ake niphawule ngalo Paul Olusivana nalo fakazi lo owavulela icala against uDuduzile. Kutheni ukuphawula kwakho ngale ndaba? Ngiyabonga.